uPastor Winning lo chaza amaphupho ngiyabingelela. Inamba ke senze kuphela. Kusongona kusinga 5 ntambama. Nakhona uma uyimember i-channel from Monday to Friday kuphela. On WhatsApp. Maria kritika uphupho dopa izitsha ngasesibayeni obhesini akabingeleli kakacishe ukuthi namkweleta. Guys, awulahlekelwa ukuthi uma ubingelela futhi akulahlekelwa ukuthi uma ucela. So nake singakusho yini izitsha dishes enamel dishes I guess la engayibona obhesini that's enamel dish but okay sizozibiza ngezitsha nje noma ke-English. So ngokwesintu manje uphuphe izitsha kuwuphawu luhluma uyithola lokho ngasho ukuthi ngenzeka kunesidingo esikhulu nesibalekile sokuthi futhi esiphuthumayo sokuthi ke wenzele idlalwa zomuzi iladi noma isithebe. True, kwesinye isikhathi manje uphupha izitsha uphawu luhluma uyithola lungasho ukuthi ngenzeka kunabantu abaswele futhi abalambile okumele ubelulele isandla ngokuya ngasethunjini. Ngabe khona lapho kulelo khaya lelo noma nje abanye abantu. UGenesis 27:4 ungilungisele kesilovela engisithandayo silethe kimi ukuba ngidle umphefumulo wami ukubusise ngingakafi. 3 futhi ke uma uphupha izitsha uPaul uma uyithola lokhu ngabiye kukhomba ukuthi ngenzeka uzoba nenhlanhla uphinde nje ubusise ngomshado kungekudala. uPetro wokuqala chapter 3:7 kanjalo madoda ahlala nabo ngokwazi njengaloko owesifazane eyisitsha esibuthakathaka libanika udumo lokhu bayizinye indlalifa zomusa wokuphila kanye nani ukuze emkhulekeni ingathiwa. Number 4 kuyenzeka uma uphupha izitsha kube uPaul uhloma uyithola ngoba lukhomba ukuthi kuyenzeka kukhona umcimbi omkhulu futhi obalekile ozayo yabo ozohanjelwa nje uthanyelwa abantu abaningi ngabe wesinto ngabe wesilungu njalo njalo ngabe yini whatever. Number 5 ngokwenkolo-ke uma ngenzeka uphuphe izitsha uPaul uhluma uzithola lokusho ukuthi ngenzeka umuntu ozothola abantu abazoba usizo bakulekelele futhi bakweseke emkhakheni wakho ikakhulukazi uma ukuthi umuntu oqhubeka ivangeli kaNkulunkulu yabo. So ungenzeka uzomukela abazalwane ngenzeka uzolukuza uzothola abantu abaningi. Timotheo wesibili chapter 2:20-21 kepha endlini enkulu akukho izitsha zegolide lezisilva kuphela kodwa ke nezemithi nezebumba ezinye ezihloniphekayo ezinye ezingahloniphekiyo. Ngalokho uma umuntu ezihlanza kulezo zinto uyakuba isitsha esihloniphekayo esingcwelisiwe nesinosizo kumlilo esilungiselwe umsebenzi wonke omuhle. Siyabonga besibheka la uphupha uthola izitsha.